uNkulunkulu akakulonde kubusise kubona konke okwenzayo. Ma unesifiso sokukhuluma nami ungasemsali number kwi-screen, ikakhulukazi iphupho malilide malifishane ungabhala khona la ku comment section, but malilide nama details amaningi is better to call. Yes, sibheka la iphupho lika Mashalela uthi ke ngikuphe idala ngipha ngicosha kumentshisi, bekunemali ke phakathi kwalo mentshisi, mangicosha lo mentshiso bese ngithola nemali emhlophe phakathi kwami. So nje nginqothi imali sesikhulumile ngayo kakhulu, aningi amabhola sikhuluma khona imali emhlophe, imali emnyama, amaphepha. So focusa kumentshiso, umentshisi, matches, matchbox, sticks. So umentshiso ke into esiyisebenzisa ukukhanyisa, siyisenza ukubasa umlilo, siyifudumeze, sibase umlilo, sipheke, siphile. So umentshiso useful kakhulu. So la ke singakuchaza ukuthi umentshiso sikuthatha njengophawu oluhle, ngabe uyawuthenga, uyawuthola, uyawunika noma uphethe nje, lungasho inhlanhla nesibusisi esike sizofika kuwena kungekudala. 2 futhi umentshisi kuwuphawu oluhlumayo, ngabe uyawuthenga, uyawuthola, uyawunika noma uphethe, olungasho nje ukuthi kungenzeka usuku uzofumana noma uzothola amandla, kungaba nodumo noma ukuhlonishwa uphinde uvelele emkhakheni wakho, uyayibona. Number 3, futhi umentshisi nguphawu oluhle uma usebenzisa, lungabuye lusho nje ukuthi usuku uzophumelela kokwenzayo. Ngaphandle phela umuntu uyakhanya ungakhanya, hayi lokho kungakhomba ukudumazeka osokuba nako, lokungaphumeleli noma ke ukungaphumeleli okuzokulethela ukudumazeka entweni esuke unazo noma enhlelweni zakho. Sithi ke la number 4 futhi umphupha la umentshisi kuwuphawu oluhluma usebenzisa, longabe lusho ukuthi uzothola umvuzo omuhle nowulindele ngokuyikhandla kwakho. Number 5 futhi umentshiso uphawu oluhle uma ubona izinti, lokasho ukuthi kungenzeka ungumuntu ohlonishwayo nothembakele, noma ke wena uzungezwe abantu abahlonishwayo abathembakele, yabo, noma abathembekile. Azivale ngokuthi ke uma uphupha umentshisi kungabuye kube uphawu olubike uma unikezwe omunye, olungasho ukuthi uma ucebile uzolahlekelwa leyo ncebo, yabona. Kodwa ke futhi mangukuthi mhlawumbe unikeze omunye ukuze ebase umnike bese uyambona nange sikayabasa noma sikakhanyisa, lokho kungakhomba nje ukuba usizo kwakho ekutheni impilo yabanye abantu besiyashintsha, noma kukhona umuntu osokuzomsiza ukuguqula impilo yakho, yabona. Siyabonga kakhulu akakulonde, uNkulunkulu akakubusise. Etc. Boys sing. My boys are ready.